All my shame in your presence wash away. In you I am satisfied, and yes, in you I am satisfied. We crown you King of Kings. We crown you Lord of Lords. You are glorified, and you are glorified. Jubilee worship namuhla singena ngayo wena mlaleli womsakazo eVuma 103 the adult radio for the young at heart. Mina ngudidi ngwakankosi njalo ngamasonto ngibanawo ngihambisana nomfundisi uPhakamani wakakhoza. Sikuphathele uhlelo lumnandi kakhulu iSound Doctrine Hub, uhlelo oluphathelene nayo yonke ingxenye yempilo yakho noma ngabe injani kusekhaya, kusemsebenzini, ama-relationships, imali, intukuthelo, noma ngabe yini ephathelene nempilo yakho. Lolu hlelo lukuphathele kona lokho ukuthi yini okulindeleke kuwena ngempilo yakho, kwazise phela ukuthi impilo yakho la emhlabeni kunenhloso ngayo. Awuwange esihlahleni nje kepha uze ngokwenhloso. Sikubingelela wena mlaleli womsakazo, ikakhulukazi umthandi walolu hlelo. Babukhoza, sawubona mfowethu. Siyabingelela mfundisi, siyabingelela abalaleli. Siyayibonga inkosi, sinikeza udumo ngomusa wayo nokuthi sivumele sibe khona sizoxoxa ngezilayo. Ayibonge kakhulu. Ayibonge kakhulu inkosi, kufana noma sibonga wena mfowethu Ramputa ngomculo omnandi kakhulu obusiphathele lona ihlelo lonke nje kusuka ngehora lesibili. Hamba mfana uye ekhaya uyophumula, usebenzile. Siyibamba ngazo zombili. Siyakuthembisa ukuthi nathi le mfudumalo siyithole la e-studio siyoyishiya la oza kwethu abalandelayo njengoba siyithethe kuwena ifudumele. Nawe mlaleli, siyafisa ukuthi sikhulume nawe lapha ku-073 709 1991 073 709 1991. Uthumela ama-voice notes noma ama-text messages wakho, sikhulume nawe kulolu hlelo, noma-ke sikhulume nawe bukhoma khona la e-studio ku-086 10 300 086 10 300. Angihambi ngedwa-ke njengokusilo, ngihamba nomfundisi uPhakamani wakakhoza, bese kuthi lapha ngemuva ngibe no-Anele Kamhlongo, kuyena i-technician yethu namuhla, wenza sure ukuthi zonke izinto zihamba kahle, kakhulukazi nina balaleli bethu enilapha kwi-Sound Doctrine Hub Facebook page yethu. Siyacela-ke uhlale ngikhumbuza njalo Anele ukuthi anosithanda phela, nisilike kuphela, nikhombise ukuthi niyasikhonza, futhi-ke noma nisikhonzile futhi-ke ebese niyasilandela kanjalo-ke. Lokho kuyasisiza kakhulu. Niyazi-ke nina basebenzisi bale inkundla zokuxhumana ukuthi kusilekelela kangakanani lokho. Namuhla-ke emkhathini ngiyafisa ukukhumbuza abalaleli ukuthi kusele iy'nsuku engathi zintathu nje vo noma siyolala ubusuku obuthathu. Namuhla kusasa nawo lesibili siyolala ubusuku obuthathu. Emva kwaloko bese izwe lonke lase-South Africa liyavuka liyovota, kwazise phela isikhathi salohulumeni ophethe sekuyisikhathi sokuthi sireviewe ukuthi ngabe sisamdinga lo hulumeni noma samdingi, sesidinga omunye. Mesidinga omunye, thina-ke njengamakhola siyazibuza ukuthi sikwenze kanjani lokho ukumgcina lo hulumeni noma ukumshintsha lo hulumeni. In short, thina-ke njengamakhola sizibuza umbuzo ukuthi ngabe siyalibamba yini iqhaza kulokhetho oluzayo, noma ukhetho nje lezwe ingabe yinto uNkulunkulu alindele ukuthi siyenze, noma thina nje siba yibukeli, siyabukela, sihlale noma umsebenzi wethu ukuthi nje sihlale emakhaya nasemabandleni sikhuleke sigcine ngokukhuleka nje singabambi iqhaza. Lokho konke siyokubona ezwini likaNkulunkulu. Asifuna ukuzwa umkhathini nonkosi ukuthi bathini, sifuna ukubona ukuthi izwi likaNkulunkulu ingabe lona lithini. Ikona efisa ukuthi sikhulume ngako namhlanje emkhathini, ukuze umlaleli ofisa kuyovota uma evuka ekuseni noma elungiselela kuyovota eqala khona namuhla, uma engakwenzanga lokho aqala kwenze. Nalo bethu uyovota kanti izwi likaNkulunkulu lithi cha bobo asale naye eyilungisela ukuthi hayi
angiwachithe lamanzi lenkukhu ayisekho. Sizobona ukuthi lona izwi ke lisifundisani, ingabe li-explicit noma kunama principles esingawathatha ezwini likaNkulunkulu enza ukuthi sikhulume ngalento. Asikhulumi ngevoti nje kuphela noma ngelungelo lokuvota, sikhuluma nje ngepolitiki as a whole ukuthi siphethwe la emhlabeni namuhla ohulumeni abakhethwe ngokwepolitiki. Ngabe thina-ke njengabazalwane singena kanjani epolitikini, mesingangeni siphuma kanjani, izinto ezifana nako lokho. Ngikusho lokho emkhathini ngoba sesijwayele ukubona ikakhulukazi amabandla thizeni amema osopolitiki babanikeza ama-platform ngesonto ngelanga likaNkulunkulu and all of that, ukukhulunywa ipolitiki, kwenziwe zonke lezi zinto from kwi-pulpit nangesikhathi sokukhonza kwamabandla, okuyinto-ke abazalwane abaningi abayibuza imibuzo ukuthi ingabe kulungile noma kulunganga noma into enjana. uNkulunkulu uyayithanda lento, umuntu uvuka ekuseni eyixakekele edinga ukuzwa from uNkulunkulu, mefika esontweni uthola kunesikhulu sepolitiki sona esiphethe inkonzo, bese siphatha inkonzo yepolitiki. Kuhle ukuthi silekelelane nabazalwane ngalezi zinto ngoba ziyenzeka vele, ebese sibheka ukuthi izwi likaNkulunkulu lona-ke ngabe lisho ukuthini. Kepha-ke emkhathini ngaphambi kokuba sikwenze lokho, asicele uNkulunkulu ukuthi asilekelele, sithi uyihandlisha ngokucophelela nangesineke nomoya omuhle ophansi osezweni likaNkulunkulu ukuze konke kunikezwe yena ukudumo. Sithandaze. Siyabonga Nkosi nge-privilege yokwazi ukuvota, sikwazi ukuba nezwi ekutheni obani abasiholayo. Siyabonga futhi ngokwazi ukuthi noma abantu bangavota ngayiphi indlela, noma singadideka singaboni kahle ekukhetheni kwethu noma masivota, siyabonga ukuthi ekugcineni uwe obeka abaholi, noma usebenzisa amavoti abantu noma usebenzisa ezinye indlela ugovernment wonke obakhona umiswa wena. Kuyasiduduza lokho, kusenza singabi nakwesaba ngoba wena siyakwethemba. Noma singabathemba abantu bayahluleka, baba ney'nhliziyo ezonakele ngoba babantu nje, kodwa wena ungcwele, uphelele ey'ndleleni zakho zonke. Siyathanda ukubuswa wena, nentando yakho siyayithanda, siyayamukela. Ngakho siyabonga ukuthi wena uphethe lonke lolu khetho, nemphumela yalo isesandleni sakho, izoba ngokwentando yakhe. Sikukhulekela Nkosi ukuthi nanoma ubani abazoba semandleni after uLwesithathu uma i-announce ama-results ngoJune, sikhulekela ukuthi kube abantu abazokwenza okuhle ezweni, abantu ozobanikeza ukuhlakanipha Nkosi, bakwazi ukuxazulula iy'nkinga esibhekene nazo, njengey'nkinga zokuswelakala kwemisebenzi, iy'nkinga zokudlanga kobugebengu nokuba violent kwe-society yethu, iy'nkinga ze-infrastructure nje, ukushoda kwama-services, ugesi, amanzi, nokuningi abantu bakithi ababhekene nakho. Siyakhuleka ukuthi usinikeze abaholi abanokuhlakana abazokwazi ukuphumelela ekuxazululeni lezo y'nkinga, balisize kakhulu izwe lethu. Siyakubonga ngomusa wakho futhi sibhekile ukubuya kwakho Nkosi Jesu, la kuyoba wena obusa phezu komhlaba wonke. Ilolo suku esilangazela kakhulu, okwamanje siyabekezela phansi kokubuswa abanye abantu, kodwa sibekezela ngethemba ngoba siyazi ukuthi masinyane uyabuya ukuze sibuswe uwe ngendlela eperfect eyosanelisa i-eternity yonke. Yamukela kudumo, sisize masikhuluma manje, usinikeze ukuhlakanipha nokucophelela, bese liyakheka ibandla lakho lingalimazeki. Egameni lakho siyakhuleka, amen. Amen. Wena mlaleli lapho ekhaya, bhala phansi, noma mawuphethe iBhayibheli lakho, noma mawuphethe i-smart gadget sakho, i-smartphone, i-iPad, whatever you have, uye lapha encwadini yabaseRoma isahluko se-13, Romans chapter 13. uRomans chapter 13 sizofunda nawe ukuze kube isendlalelo sengxoxo yethu namuhla mayelana nepolitiki kanye nokuvota kwazise phela kulolu sithathe siyakulona
sizoye sibe izwe lethu liya okhethweni. Siyakuzwa konke sikuzwayo nezinto ezenzakalayo, kepha konke lokhu njengoba sizwa sizobona futhi encwadini sizwe nasemkhulekweni konke okuhle nokubi kungaphansi kukaNkulunkulu. Kanjani na? Ayikho into yenzeka empilweni ingadalwanga uNkulunkulu noma idedelwe uNkulunkulu ukuthi yenzeke. So konke lokho esiyokwenza nosekuqalile ukwenzeka ngokwepolitiki nangokwevoti, konke akukho uNkulunkulu angakuboni, angakubonanga, angakwazanga, engakuvumelanga ukuthi kwenzeke. We can kick and scream and do anything and everything we want. Ngiko konke, he will be glorified. Ebubini nasebuhleni, he will be glorified. Kepha-ke ngaphambi kokuba siqhubeke ngoRomans chapter 13 emkhathini, sikhulume ngale nkomfa, sibakhumbuza abalaleli. Unyaka wesithathu lo siba ngale nkomfa yabantu abasingile. Asibakhumbuze, sohlale sibakhumbuze nje kuze kufike usuku lenkomfa. Every weekend sila sizokhuluma ngalo lolu suku lomhla ka6 kaJuly. Sibancenxe futhi bonke babe khona nokuthi ngazi lolo suku liyobe lusiphatheleni. Futhi ngaleyo nkomfa, ngalolo suku lenkomfa, kunesimemezelo esikhulu esimnandi esizosiza abaningi abalalele nabangalalele mayelana nempilo yabo emhlabeni. Hey, ozobe ngekho uzophuthela impela, kepha kasithembe ukuthi uNkulunkulu uzoyenza sure ukuthi bonke labo kumele babe khona bazoba khona, ukuthi masenza lesi simemezelo bazizwele ngqo, bayibhalisele, bazireservele amasithi walento enkulu esizoyimemezela ngalolo suku emkhathini. Kepha sikhulume ngalo mhla ka6 July, nayi inkomfa yabantu abasingile. Sikhumbuzane ukuthi usingile. Sikhuluma la ngabantu from the ages of 18 ngoba umbuso wethu recognize abantu abadala, umuntu ukuthi semdala from the age of 18. Uma ngabe wena ufuna ukushada ngaphansi kwa16, umthetho uthi iza nabazali bakho nama-ID wabo nizela kimina, bese ngi-apply umthetho-ke, so wazi ukuhlala-ke nawo. Kodwa uma ingekho 18 usemncane, umzali wakhe angakunikezanga i-indemnity ukuthi ungeza. Sikhuluma ngabantu from the ages of 18 until 200 years old. Noma ngabe awukaze ushade, noma uke washada wahlukanisa, noma ushadile wasuyashonelwa, noma wayidecidela nje ukuthi wena ufune ukushada, but manje usuyabona ukuthi cha mhlawumbe usungafuna ukushada, noma usafuna ukuhlala nje ungashadile, kube yilaba hayi ngobe kunandoda thizeni noma nkosikazi thizeni noma bandla thizeni elikuphoqa ukuthi ungashadi, wena nje uzichuzele ukuthi ube single, noma usukhathele ukuba single. Sikhuluma ngawe, woza ube khona ngomhla ka6 kaJuly emkhathini. So besikhuluma ngokuthembeka usawumuntu osingle noma umuntu nje osingle ngoba abanye akuzukushintsha. USathane uyazingela kubantu bengakashadi noma bengashadile, ebazingela ngokubenza bafise ucansi, bagcine bengene kulona ngaphandle kwasemshadweni. Abanye bafisa ukuba nabantwana, bagcine bethi nje whether uNkulunkulu uyanginika umshado noma akanginiki, mina ngizoba nayo ingane. Abanye badliwa umzwangedwa, izungu ne-loneliness ehamba nokungabi nomuntu okuthandayo okunaka eduze. Abanye bangena kuyilingo zokutamasa ngeyimali zabo, bacatha isikhathi nje sokutravela yonke indawo. Kanti izwi laNkulunkulu likhuluma into efana nokuthi ongaganile unaka okwenkosi, ukuthi angayithokozisa kanjani inkosi. Isikhathi sokuba single isikhathi esihle ngendlela e-unique sokwazi ukuyidevote kuKristu ngendlela sometimes nathi esishadile esingakwazi ukwenza ngayo. Sifisa ukubuyisa leyo nto kubazalwane ukuthi basibone njengesikhathi sokuthembeka kuNkulunkulu, hayi isikhathi sokudidiseka, untantenezwe uSathane edlala ngawe. Sifuna ukuzogqugquzana ngalezo zinto. Athina ama-challenges enibhekana nawo. Abanye badlule kanjani kuwona.
lithini izwi likaNkulunkulu singalekelana ngani mawowesifazane athina aqondene nawa unique ama challenge makukhulunywa ngendaba yokuyongena emshadweni nokushelwa nokuqoma ne courtship ne dating zonke lezo zinto ethinta umuntu osingle nangapha kowesilisa athina ama challenges emsebenzi nezimali nokusave nokuprepare for ukuba nomuntu ohlala naye afterward uhlala wedwa for so long onje umfelokazi udivorcile usukhulile ngeminyaka uzukushada awusafune kushada usafisa ukushada kodwa usukhulile all of those things izwi likaNkulunkulu liyasichushisa azenike ukuze ungahlupheki wedwa ngiyasiza nokubona abanye abantu abasesimeni esifanayo nesakho bengithi lapha enkonzweni emfundisi abeze nabashadile mabefuna ukuzolekelela bafuna ukuzozwa ama challenges bazi ukuthi abantu balulekwa kanjani nabo balekelele nje so siyabamema kakhulu abazalwane umgqibelo kusukela ekseni kuya ntambama sobe sindawonye basiphekelile soba nesikhathi esimnandi ireserve leyo date yomhla ka6 uqala usazisa ukuthi uyeza asikhiphe nenombolo angibonge futhi kakhulu kulaba asebebhukile ikakhulukazi laba besilisa mkhathini sithe mesicela benza okuyikona kona sebeningi kakhulu abantu seba respondile ukuthi bayeza and laba abangashadile bahloniphile ukuthi le nombolo iphethwe losothethwe vele bakuhlonipha kakhulu okuyinto enhle esiyibonile kulonyaka ithini inombolo siyazi ukuthi iyatholakala nalapha ku Facebook page yethu iSound Doctrine Hub noma ku Facebook page yeSound Doctrine Fellowship ibandla iSound Doctrine Fellowship lakuthi kulolu hlelo page yalolu hlelo iSound Doctrine Hub uthini ithini inombolo mkhathini 073 267 2613 siphinde for 073 267 2613 enye into ngisho mfundisi uthi abanye bayabuza ayikho imali ekhokhwayo ngokuza omunye angezwe sigqugquzela kangaka zacabanga ukuthi kazi benza malini la kune income enkulu ezayo cha kusinjalo sigqugquzela ngoba sithanda wena sifuna ukukulekelela ngayo yonke indlela esingakulela ngayo woza kumahala siyathokoza umuntu uma esiphathele umnikelo ukuze kukhaveke izidlo nani nama bookings eindawo kodwa futhi mayingekho imali uze nje uzohlangela nathi uzosizakala ngezwi lenkosi iza ngenhliziyo evulelekile nomqondo ovulelekile kanye nephakethe elivulelekile futhi kepha ke akunampoqo kanjalo ngikusho lokho mkhathini because kuhle ukuthi sibafundise abantu bakaNkulunkulu ukulekelela naseqhuquzeleni ukusabalala kwevangeli abanye bethu sivele sifune nje sibe ama parasites ezwini likaNkulunkulu sifune nje ukureceive singabusisi thina kepha yikho imali ebekiwe naleyo zoba nayo zosipha yona ukuze khokheleke indleko zokudla neholo kanjalo yilowo nje kuphela okusenhlizweni yakho nje ngalendlela ofunda ngayo kodwa kwenze ngokukhululeka ngenhliziyo ikhululekile uma inhliziyo ingakhululeki iza nje uzolalela uqhubeke nokuzwa izwi likaNkulunkulu mkhathini asibheke la izwi likaNkulunkulu encwadini yabaseRoma chapter 13 njengoba sicela abazalwane ukuthi balivule uthi akube yilona lo azithobe phansi kwamandla ombuso ngokuba akukho amandla ombuso angaveli kuNkulunkulu lawa akhona amiswe nguNkulunkulu ngakho ke omelana nabasemagunyeni umelana nesimo sikaNkulunkulu abamelana nabo bayakumekweliswa ukulahlwa ngokuba ababusi abesabeki kulabo abenza okuhle kepha kwabenza ukubi uyathanda yini ukumesaba usemagunyeni na yenza konke okuhle yena uyakuncoma ngokuba uyisikhonzi sikaNkulunkulu ukuze sikwenzele okuhle kepha uma wenza okubi
yesaba ngokuba akayiphatheli ize inkemba. Phela uyisikhonzi sikaNkulunkulu nophindisela ulaka kulowo owenza okubi. Ngakho-ke kudingekile ukuthobela, hayi nje ngenxa yolaka kodwa ngenxa kaNembeza. Ingako nithela intela le ngifuna ukuyiphinda Mkhathini because abazalwane njengoba nje bagodle izikhwama zabo bangafuni evangeli liqhubeke benza same thing nakuhulumeni. Asiphinde uverse 6 uthi ingako nithela intela ngokuba bayizikhonzi zikaNkulunkulu ezikukhuthalele lokho. Nikani konke okubafaneleyo. Intela kofanele intela, inkokhelo kofanele inkokhelo, ukwesaba kofanele ukwesatshwa, ebese udumo kofanele udumo. Ngiyazi ukuthi le part yokugcina yodumo ufanele udumo setshenziswa kaningi abafundisi abaningi ukuletha usopolitiki emabandleni bathatha ama-pulpit bathi ayihloniphekile le ndoda ibeke uNkulunkulu and all of that. I think enye into enkulu esiyikhohlayo ukuthi ibandla likaNkulunkulu, uNkulunkulu njengoba sibonile uyena obeka abantu emagunyeni kahulumeni ngokusebenzisa thina, kepha ibandla kumele lireflecte uKristu owambula uNkulunkulu. Ibandla kulona kufanele li-reflecte i-manifesto ye-political party ethile. Ukuhlonishwa lo odumile kumele simnikeze udumo, asingamnikezi udumo endaweni kaNkulunkulu ngesikhathi sikaNkulunkulu. Okokuqala lokho Mkhathini, kepha sikhumbule futhi ukuthi la emabandleni sihlanganiswe uKristu wasenza umndeni wakhe, sivela kumaqembu ahlukahlukene amaningi wepolitiki. Ngakho makufanele siwanikeze ama-platform onke lawo maqembu, we take isikhathi sikaNkulunkulu, we throw it out the window, sifriza uNkulunkulu, siphakamisa abantu. Angithi angikudlulise lokho because elinye lamavesi lwasebenzisayo, kepha-ke lokho Mkhathini kuyisendlalelo sesifundo sethu sanamuhla. Umbuzo ukuthi ingabe amaKristu ngoNembeza okhululekile analo yini ilungelo lokuvota, njengoba ngoLwesithathu lo sihamba siyovota njengesizwe sase-South Africa? Ngithe kunezinto iBhayibheli livele liziphendule nje clearly, very explicitly, lithi bhala ubesobala, kepha ziningi ezinye izinto futhi eBhayibhelini eziyama-principles esifunda kulawo ma-principles esingakwazi ukugwema izinto ezithile noma senze izinto ezithile nanoma iBhayibheli lingekho noma izwi kaNkulunkulu lingekho explicit like thou shall pay lobola, thou shall vote or something like that, but kunama-principles esingafunda kuwona ebese senza okuthile noma sigwema ukwenza okuthile. Njengayo lento yokuvota, akukho la iBhayibheli lithi asihambe siyovota, and yet at the same time akukho la iBhayibheli lithi singayovota. Sifunde uRomans chapter 13 la singafunda khona iprinciple yokuthi yini kumele ukuthi sikwazi ukuthi uyenze. Okwesibili ukuthi asazi ukuthi njengamakholwa siphethwe uhulumeni noma kungeyona uhulumeni we-political party noma weqembu lepolitiki eliyisiKristu noma elamaKristu. Wonke umuntu ophethe umhlaba wonke jikelele, irrespective of i-political party avela kuyona, ngokwezwi likaNkulunkulu babeke uNkulunkulu labo bantu labo. So uNkulunkulu akaveli nje aveze ingalo yakhe from ezulwini atomula ukhoza amfake kwi-political party ethize, atomula unkosi amfake kwi-political party ethize. Ithina kumele sifunde ezwini kaNkulunkulu beke sibheka ama-principles ebese sikhetha ipolitiki noma iqembu lepolitiki elisondelene nezwi likaNkulunkulu noma nezidingo zethu noma ezama-individuals noma izidingo zeqembu noma zesizwe noma lezwe esakhelene nayo. Ebese okwesibili Mkhathini kumele sikufunde okukhulu kakhulu Mkhathini ukuthi
alikho iqembu lepolitiki thina njengamakholwa okumele silahlulele. Asinalungelo lokwahlulela. iBhayibheli lisinikeza igunya lokwahlulelana sodwa njengamakholwa. Abantu abangakholiwe iBhayibheli lithi asibayekelele uNkulunkulu, yena ozobahlulela abantu abanjalo. Futhi kubaluleke kakhulu ngomkhathini, okungasho ukuthi asithule uma kuneqembu lepolitiki elenza into embi. As a lobby group, as an advocacy group, njengamakholwa siyakwazi ukukhuluma sikhankase, even if it means sihambe siyomasha uhulumeni meshaya imithetho ephambene nezwi kaNkulunkulu. Sinalo lelo lungelo ukuthi sikwenze lokho. Kuhlukile lokho kunokwahlulela, judging. It's not our mandate njengamakholwa ukuthi sahlulele, kepha kumele siveze ububi abangabenzi ababenzayo, ikakhulukazi uma ngabe lobo bubi buphambene nezwi likaNkulunkulu. Kwazise phela mkhathini ukuthi izwi likaNkulunkulu, whether usepolitikini, whether ukholiwe noma ukholiwe, liwungqoshishilise, alishintshi, lihlala linjalo. The sooner u-adjusta ube aligned nezwi likaNkulunkulu, whether ukholiwe noma ukholiwe, the better for you. Ngakho-ke asizuba silent uma ngabe amaqembu epolitiki enza izinto ey'bhedayo, kodwa fanele sikwacacise lokuthi akukona ukwahlulelwa noma ukwahlulela, is to expose and speak against and advocate for izinto ezilekelela isizwe. Sendlalelo sami-ke leso mkhathini. Asiqale-ke mhlawumbe sibheke umbuzo wokuqala ukuthi ingabe iBhayibheli explicitly noma implicitly kukhona la linikeza thina njengamakholwa ilungelo lokuthi singayimbandakanya nezinto zepolitiki, ikakhulukazi ukuyovota njengoba siyokhethweni ngolwesithathu. Ivesi elisondelayo kakhulu lapho u1 Timothy 2, into enza iBhayibheli lingagaguli explicitly indaba yokuvota ngoba yayingekho ngesikhathi libhalwa. Umbuso wamaRoma wawungavotelwa, wawuvela ungene ngendluzula unqobe amasosha elinyizwe bese uyayibeka njengohulumeni. Ngakho amaKristu asunguleka kubusa amaRoma kuyona yonke leya ndawo leya, lokho esikubiza ngecolonialism namuhla. uNkulunkulu avela kusho nje ukuthi laba kasebekhona bathobeleni njengoba kade ufunda kuRomans 13, ngoba babengenasandla kubakhetheni. Indlela yokubathobela ibandakanya ukulalela imithetho abeza nayo. Ingakho ethi kuverse 4 kaRomans 13, uma senzo okubi akayiphatheli izinkemba, ukhuluma ngedeath penalty noma amajele, justice system, kumele sigcine imithetho yezwe, indlela yethu yokuthobela uhulumeni ukuze singayi nasemajele isidingo singekho. Enye indlela yokuthobela ukukhokha intela, uyasupportwa ugovernment namaKristu noma ngabe kuthiwa awukhethanga lo hulumeni oyobukhona njengoba kwakuyisimo esinjalo la. Mina kuthina nanoma ubani ozowina ukhetho njengoba siyokhethwe nje siyahlonipha, siyasupporta ngokwentela, ukukhokha itax, awubaleki netax uma umzalwane kuyisona. Bese sikuverse 7 njengoba dufunda, nikani bonke abafanele kubafanele intela kofanele intela, inkokhelo fanele inkokhelo, ukwesaba noma ukuhlonishwa kofanele ukuhlonishwa, udumo kofanele udumo. Leyo nto ikhuluma ngendlela esikhuluma ngayo. Thina abazalwane asihlambalazi njengabantu abangakholwa. Abantu abangakholwa kulula nje bajikijela noma ubani ngodaka. Wonke umuntu uyisela, wonke umuntu corrupt, wonke umuntu unayo into zakhe. Abantu bakhuluma sometimes izinto abangazazi abazizwe ngabanye. Makukhona ukwazi njengoba besho umfundisi kulungile ukukhuluma, kodwa ugada kuba umzalwane ogcine sengene esonweni sokuhlambalaza ngoba nje ku-fashionable ukukriticize ama-politicians. Leli verse lithi asihloniphe abantu abasey'khundleni, sibanikeze indawo abayifanele nangendlela esikhuluma ngabo ngayo. Angithi mkhathini ngaphambi koba ngenze i-follow up, abalaleli ngiyababona bayathanda kakhulu ukukhuluma ngalesi sihloko. Asithathe nje simuze nomlaleli ukuthi yena ufuna ukuthini. Siyakwamukela, sawubona. Sawubona. Usiyasaba umlaleli. Sawubona mlaleli. Hayi,
uzobuya ngesikhathi esisesiright. Nangu uSipho kaKhumalo lapha kwi-Facebook page yethu othi sesikhona sizodla noLondeka Langwadi kaHlengwa uthi ayibonge bafundisi bethu sikhona silangazelele ukuzwa umusa kaThixo ngani anikhulise njalo uJesu ezwini lakhe. Siyabonga kusho uMrs Sihlengwa lapha eMgungundlovu eCobesville. Asikuthathe nawe emoyeni sikwamukele. Sawubona. Bukhoza nababunkosi kumhla ka-26 May 2024 siyabingelela egameni likaJesu. Amen. Baba umyeni. Baba eyinkosi yami yazokukholwa kumnandi ngoba ngisho ngathiwa nibeka hlobo luni lesihloko, kodwa leso sihloko enisuke nikhuluma ngaso leso sikhathi si-align with iBhayibheli. So iBhayibheli liphelele liyincwadi liyizwi likaNkulunkulu eliphethe lonke uhlobo lompilo elidingwa umuntu ophila emhlabeni. Ngiyayithanda le nikhuluma ngayo njengoba kuzothi ngolwesithathu ngomhla ka-29 May 2024 bese siyavota ngokwehlukana ukuthi umuntu uvotela lokhu umene afuna ukuthi kulo nyaka kube uyena ozobusa for the next 5 years. Kodwa engiyithandayo ngezwi likaNkulunkulu ngoba lona alisiphikisi baba, njengoba nisho nje ukuthi kumele siqaphele nathi as Christians kwesinye isikhathi izinto noma sibona ukuthi ezinye izinto ezenziwa osopolitiki azizinhle kwesinye isikhathi mhlawumbe futhi asiyithani, kodwa asikhulume ngendlela ukuthi singahlambalazi thina njengabazalwane kwesinye isikhathi ngoba sike sikhulume thina singanaki. Uthola ukuthi kwalento esiyikhulumayo asikho 100% sure ukuthi iyona ngempela futhi angaze ngiyibone yenzeka leyo nto, kodwa ngoba ngizwe emasayidini nasemahlweni ekhulunywa kuthiwa awusibani bani laphana esikhundleni seqembu elithile wenza no2 no3 nami bese ngifika ngena khona lapho ngithi vele lapho siyabazi nje kunje. Kodwa-ke ngicela ukuyivala nganawa amavesi nje amabili, u1 Peter chapter 2 uverse 13 no14 ukuze sibone baba umuntu nomlayini esekhaya abone ukuthi ngempela ukuvota into ebalulekile, even though umzalwane kodwa phuma uyovota ilungelo noma ubani ukuvota. Ufike la u1 Peter chapter 2 verse 13 sobelani izimiso zonke zabantu ngenxa yenkosi nokuba kuyinkosi njengokuba ingomkhulu, bese kuverse 14 nokuba kungabusi njengokuba bethunywa yiyo ukuze bajezise abenza okubi babonga benza okubi babonga benza okuhle. Uyabona ukuthi ukuvota mofundela amavesi amabili kuphila akubaluleka kanjani ukuvota ngoba ngesikhathi uvota wenza nawe ukuthi izwe lakho ukwazi ukuthi ngempela ube yilento oyifisayo, ngoba phela nababusi even amaphoyisa odokotela amasosha nobani kusentandweni kaNkulunkulu ukuthi emhlabeni nje kube khona abantu abafana nabo baba. Yingakho lamavesi kaPeter ekhulumayo luso basihlomele basoliphe banikeze indawo yabo kuphume ngolesithathu siyovota ngoba ukhona izinto kaNkulunkulu ukuthi cha bafowethu asike kumele ukumbona eBhayibhelini Afrika. Baba umyeni hlala kuyintokozo mfethu kakhulu ukuzwa igalelo lakho. Nangu lo mlaleli siyakubingelela. Sawubona. Lesunkosi fundisa umkhathini sisimlaleli ngalesi sikhathi. Church was awesome today. Siyabonga kakhulu nokukhonzwa ngezwi elimnandi kangaka. Thank you mfundisi obesikhonza namuhla. Siyabonga kuwena dadewethu ngamazwi enkuthazo nomfundisi. Nangu omunye siyakwamukela. Sawubona. We've been longing for this appointment for the entire week. Finally, it has arrived last week. Izinto ezinhle sakheke ngezinto zombuso, ayike sihleli-ke nendodana u-Angela kuze kushayele lo hora. Siyabonga kakhulu. Stay blessed ever noma senigodwa nihambe kahle. Amen. Umama lo uphel kanzimande uthanda kakhulu lolo hlelo. Nangu uthi sanibona bafundisi bami engibathandayo ngihleli nani kusho uzakhona uthi siyabonga ukuthi siphinde sihlangane nani nginilalele ngisesimero eMgungundlovu kusho umama udadewethu lapho uMakhumalo ebese ubani lo umama Bongi
Maphumulo kanene othi amen. Bafundisi bami nginilalele khona la eNanda, sibonga uNkulunkulu osasigcine siphila. Sikwamukele nawe emoyeni, sawubona. Ayibonga inkosi ngambane egameni likaJesu, baba inkosi nobakholo sibingelele egameni likaJesu. Baba Majola, sawubona mfethu. Niyaphila kodwa? Amen. Siphile inkosi nathi inkosi yami. Baba Majola. Cha ngosani namhlanje ngothi buza ingqondo yami yathanda ukwazi izinto engikubona la kakhulu, engicabanga ukuthi amakhosi awavotelwa ayabekwa nokuthethwa ngendlela abeka ngayo. Kubalulekile-ke mina ukuthi uNkulunkulu wethu kubalulekile ukuba sibakhulekele abaholi bethu, singayeki ukubakhulekela la kwipolitiki. Iyangidide, angiyazi kahle hle, kodwa ngicabanga ukuthi into engididayo baba Nkosi ngiyakholisa, ngidide la kupolitiki, ngidide ukuthi uyabekwa namhlanje umuntu kuthiwa mhlawumbe uyimeya noma mhlawumbe kuthiwa umongameli, kusasa bayangikhipha futhi kuphinde ubeka omunye, aphinde futhi omunye mhlawumbe angadebeki ngendlela e-right, uzothiwa ubulale ikhansela kwasakuhlala esihlalweni waboshwa. Uyabona nje ipolitiki eyengidide kakhulu, kodwa okubalulekile kakhulu ukuthi lokho engikushoyo ukuthi uNkulunkulu okushiwo yizwi lenkosi ukuthi kufanele sibakhulekele, kufanele sibahloniphe, kufanele sibathobele, kubalulekile kakhulu. Yabona njengoba siya okhethweni langolwesithathu, kuqala ukukhankaswa. Hayi mina ngomamanga kunezinto engafunanga ukuyikholwa nje la kwipolitiki. Ayithi umuntu umengiwinile uzokwenza ukuthi nokuthi abanye izinto ezinkulu uyibuka lento, ubona ukuthi angayithathaphi imali yokwenza lento leshoyo, ubona ukuthi ayi mina ngingakholela kahle ukuthi kuyiqiniso. Emva kwalokho-ke uma sewinile athule athi du lezi zinto ey'thembisile ungasayiboni zenzeka, kodwa angazi kungenzeka kanjani. Kodwa lokhu kubalulekile ukuba sibakhulekele, kodwa ayiqiniso lincane ezintweni abasuke besithembise zona ukuthi bayazenza. Namhlanje nje bakhuluma ukuthi bezokwenza lithize, bonga ukuthi imigwaqo esihamba kuyo ukuthi imbi kangakanani, kodwa nje namhlanje bathi solungisa imigwaqo yonke into. Kodwa nginalento ukuthi iqiniso ngisuke ngaliboni kahle hle la kwipolitiki indlela benza ngayo. Kodwa-ke okushiwo uNkulunkulu ukuthi sibakhulekele, sohlala sibakhulekela njalo, asiye bazi bakhulekele babeka kuze kuhlale kahle ezweni. Siyabonga kakhulu nisibusiso kithi uNkulunkulu anibusise nemindeni yethu nabalaleli banomsakazo babusise ngegama likaJesu. Amen. Amen. Baba Majola, siyabonga. Mkhathini kunezintwana ezifiwe ngizipick up kwi-comment kaBaba Majola nombuzo. Ubaba Majola ngipick up ama-systems njengoba besesibhekile ezweni kaNkulunkulu. I-democracy ibingekho kuvotele umbuso esikhathi samaRoma, as you say, bebe-colonizer nje, bafike bavele bathathe bacolonize umhlaba wonke njengoba nanamuhla kusenjalo. AmaRoma asabusa endaweni eziningi, umhlaba ungowabo, i-colonialization leyo. Okokuqala lokho. But okwesibili sibona i-system lesebenza ngayo ye-democracy esebenza la eSouth Africa. Kwamanye amazwe abanayo i-democracy. eChina abayisebenzisi le democracy, for example, esikhuluma ngayo. I-system ehlukile leyo. Kube i-system yamakhosi khona la ekhaya. Amakhosi akasebenzi ngedemocracy, akabekwa ngedemocracy. Now ngiyenza ama-example nje walezi zinto, ukhuluma nje ukuthi engipick up kwaMajola. Kuyahluka ama-system, but i-principle yokuthi izwi likaNkulunkulu lona lithini ngakho konke lokho, lisamile, liya-applya kulama-systems are-different. Okokuqala ngipick up lokho Baba Majola. Okwesibili ngipick up Baba Majola ukuthi labaholi bepolitiki baqamba amanga, futhi iningi labo siyazi bonke umhlaba wonke, iningi labo ayibonke, iningi labo likhankasa ngamanga. Ama-manifesto wabo akalona iqiniso,
futhi ukufeza ama-manifesto abo sikubona after 5 years sebazofuna amanye amavoti sebenza lento abasithembisa yona 5 years ago ngoba sebefuna lokho. So basibamba ngomqondo badlala ngathi okungasho noko ukuqamba kwabamanga ukuthi kunalifaya ilungelo lethu lesezweni likaNkulunkulu lokuthi singaqhubeka sibambe iqhaza kumavoti. Okwesithathu ngikupick up kuBaba Majola ukuthi uzwa ukuthi ikhansela selibulele elinye ikhansela fanele likhishwe. Lelo khansela lele lenza lelo noma lo muntu wepolitiki uvela ngene ngaphansi kwalezwi likaNkulunkulu uphule umthetho abasemagunyeni fanele bambophe naye uhulumeni lwesimkhulekelayo obeke uNkulunkulu whether usindisiwe or akasindisiwe ubeke uNkulunkulu uphethe inkemba ufuna umuntu ofana naye lokho. Okwesithathu ngikupick up kuBaba Majola okugcina ngikupick up kuBaba Majola yiloko agcine ngalo ukuthi noma ngabe babi noma ngabe ba right thina izwi likaNkulunkulu lithi sibakhulekele. Iletha ibalance leso statement sokugcina sakuBaba Majola siletha ibalance kiko konke lezi zinto lezi engiyipick upile, but the bottom line ukuthi whether it's a traditional system, it's a democratic system, it's a communist system, it's a capitalism system, whatever the system might be, izwi likaNkulunkulu li-applya kiwo wonke lawo ma-system ngokufanayo, okusho ukuthi noma ngabe yiphi system thina njengabazalwane njengabakholiwe sisesenalo lelo lungelo lokuthi singabamba iqhaza kule system. Mkhathini uFirst Timothy 2 uverse 1 no 2 uthi ngakho-ke okokuqala nje ngigqugquzela ukuba ukunxusa, ukukhuleka, ukucela nokubonga kwenzelwa abantu bonke, bayakhulekelwa abantu bonke. Bese bala kuverse 2 amakhosi ungasho ukuthi o-president ngey'khathi zethu nazo zonke iy'phathimandla, iphalamende lonke, amameya, amakhansela, asibakhulekele bonke usho njalo sinxusa uNkulunkulu. Bese ethi ukuze sihlale kahle ngokuthula ngokwesaba uNkulunkulu nangakho konke ukuhlonipheka. Uma sifuna ukuhlala kahle asibanxusele sibakhulekele, kodwa futhi la uyabona i-role uNkulunkulu alindele ugovernment ayidlala. Ugovernment kufanele alethe ukuthula, i-tranquility leli gama alisebenzisayo lesikhithi. Okuchaza ukuhlala kahle nje kube mnandi kuphole, abantu bakwazi ukuthola imisebenzi, abantu badle kungabe khona imibhikisho, nathi samakhola singacindezelwa, singahlukunyezwa ngenxa yokukholwa kwethu, sikwazi ukuphilela uNkulunkulu ushumayela ivangeli njengoba senza, singahlushwa umuntu. Bese thina ngakho konke ukuhlonipheka okuveza nakho inhlala kahle, ube umnumzane nje uhlonipheke ezweni lakini. Iyayithinta nendaba yokunakekeleka ngokwezomnotho. Ubuyithola nalaphana kuRomans 13 la besikhona mfundisi uverse 4 wakhona ubuthe ugovernment uyisikhonzi sikaNkulunkulu ukuze sikwenze lokuhle. Injongo kaNkulunkulu ngogovernment ukuthi wenzele abantu okuhle. Njengoba uMama Jole ekhuluma nje ngemigaqo nani sidinga ugesi, sidinga amanzi, sidinga umnotho okhiqiza imisebenzi, sidinga amaphoyisa asebenzayo, sivikeleke ezigebengwini, baboshwe abantu, i-justice system that works, i-education system, iy'bhedlela, amaklinikhi, konke kusebenze. Umsebenzi kagovernment lokho ngokaNkulunkulu wenzela abantu okuhle, uyinceku kaNkulunkulu yokwenzela abantu okuhle. Kuningi nokunye okuhle singakubala ukusiza abampofu. Ngakho masikhetha nje njengoba siyokhetha ngolesithathu, asithi masikhetha sikhethe abantu esicabanga ukuthi bazoyenza lento. Umzalwane ukhululekile ukhetha nanoma eliphi iqembu, unembeza wakhe akazi ukuthi ukhululekile alekho iqembu kuthiwe labazalwane sonke siphoqikele ukulikhetha, ngoba masikhuluma ngogovernment owenza okuhle sekuyahluka ukuthi yini ebalekile kunina ngakini lapho manikhuluma ngokuhle enifuna ugovernment akwenze. Bese nithi obaniki liphi iqembu, obani abantu esicathi bazosenzela lezi zinto ezinhle uNkulunkulu athi ugovernment efana senzele zona. Bese nikhetha bona ngokukhuleka kukanembeza wenu, bese niyabakhulekela ukuthi bakwazi ngempela nibalekelele nikhokhe intela. Ileyo nto uNkulunkulu ayifunayo ezweni lakithi. Ngiyafuna ukuthi sibuyelele kancane emkhathini kuleli qembu lepolitiki lamaKristu, because amaKristu amaningi athi asivotele bona. I mean, kulungile vote for whoever you want, but asibeke icace emkhathini. Noma kungaphatha iqembu
lamaKristu kulesikhathi esiphila kusona umhlaba wonke iBhayibheli lithi ububi buzo increase asikubeke caca akakabi isikhathi sikaNkulunkulu sokuthi kube nokuthula ezweni because uhlelo likaNkulunkulu lisitshela ukuthi kusaphethe omubi uyeza ozobeka umbuso kaNkulunkulu la kuzoba khona nokuthula okokuqala nje meka uestablisha lo mbuso ozoestablisha with an iron fist yoba undlovu kayiphikiswa ngenxa yobubo kusemhlabeni kuyafuneka isandla esiqinile uJesu Kristu mesebuya kwesibili eza la emhlabeni azoestablisha lo mbuso na singawufisa manje lo mbuso ingakho noma sikhuleka sithi mawufike umbuso wakho nentando yakho mayenziwe singakufisa lokho kepha likho iqembu lezepolitiki lamaKristu elikhona emhlabeni namuhla elizoyiletha leyo ntando kaNkulunkulu ngoba izwi likaNkulunkulu lithi uKristu kuphela ozokwenza lokho hayi mfundisi thizeni noma umholi we-political party ethizeni izoyenziwa uNkulunkulu okungasho ukuthi kumele ikhona manje masingalivoteli asilivotele ongafuna ukuvotela ufuna ukuvotela elinye naye kuseseyilungelo lakhe lokho so asingabi amaKristu ama-fundamentalist ngifuna ukusebenzisa lelo gama sibe fundamentalist Christians sifune kwenzeke izinto ezenzeke entandweni kaNkulunkulu manje zenziwe abantu bomhlaba kanti uNkulunkulu lo msebenzi ubekele uKristu ukuthi awenze ngiyazi ukuthi akhona amaqembu wepolitika amaKristu angifuna ukwabiza ngamagama wavoteleni mina wathanda kungakuhle futhi bengikhuluma nomunye umzalwane namuhla kungakuhle uma lelo qembu lizothatha libe ne-2/3 majority ukuze likwazi ukushintsha i-constitution uma lingenayo i-2/3 majority lisazoqhuba yona le constitution esinayo ethi makuhushulwe izisu makushadwane nokutabana ofanayo izingane ema-primary mazifundise ucansi zizikhethele ukuthi zifuna ukuba abafana or mantombazane at the age of 6 grade 4 and all of that izinto ezifana nalo lona lelo qembu lepolitiki eliamaKristu will be forced ukuthi lenze zona lezi zinto eziphambene nezwi likaNkulunkulu kuhle ukuthi abantu bakaNkulunkulu sibafundise ngalezi zinto ukuze imiqondo ikwazi ukuthi uvuleke shalom bafundisi bami engibathandayo ave ngibusiseka nangezwi enisifundela lona uNkulunkulu anibusise siyabonga kakhulu kusho umama uAngie nomodadewethu uAngie kaShobede emolweni athi amen siyabonga kakhulu wena Angie kaShobede mkhathini imzuzu ithi mayibe isithupha vo ngaphambi koba siliguqise lelihlelo na umlalelo uthi ngiyabingelela abafundisi bami siyabonga ngesifundiso siyavula amehlo kusho uGugu kaMthembu lapha eHammersdale sizwile eHammersdale igigaba zakhona zayizolo ebusuku ukuthi sebeqalile bona bayavota sivota ngolesithathu kodwa ke so bakhulekela phela nabo mkhathini ngoba izwi kaNkulunkulu lithi asibakhulekele siqhubeka sithini la ingabe amakholwa akukhulekile ukwenza ama-choices abawathandayo ngenxa kanembeza mhlamba abanayo hayi ukwahlulela nokwahlulelana mkhathini lithini izwi kaNkulunkulu lapho into eqala ngifuna ukuyigcizela mfundisi mayethi uNkulunkulu kuRomans 13 asiwuthobele asiwathobela amandla ombuso naku1 Peter nanoma ngabe kuwamaphi amandla ombuso khumbula wayibhala kuphetha amaRoma aye ngcole njengabo nanoma imuphi government ongafuna ukubona into enza uNkulunkulu athi asuthoba le ngoba ukungcola kagovernment akushintshi lutho maqondana nebandla likaNkulunkulu just like ukulunga kagovernment akushintshi lutho maqondana nebandla likaNkulunkulu ibandla lidependanga ekutheni kuphethe bani uJesu uthe yena uqobo lwakhe uzolakha ibandla lakhe namasango eHadesi ngeke azalahlule nanoma kungabe ubani osemagunyeni abazwana bangabe nomqondo ukuthi sidinga uhulumeni othize mhlambe wabazalwane ukuze ibandla lizothuthuka izinto ihambe kahle no awulekeleli ngalutho ugovernment ekuletheni umbuso kaKristu yinto uKristu ayenza yena ngawakha amandla into esibili engifuna ukuyibala masikhetha osopolitiki akufani nokukhetha ibandla noma ukukhetha abefundisi mawukhetha ibandla
ufuna ibandla elibambelele ezwini kaNkuluNkulu eliphilayo ubungcwele khona nawe uzogqugquzeleka lip-upholde ngempela. I-political party kakusiyibandla asibheki ubungcwele nokulandelwa kwezwi likaNkuluNkulu. Nosopolitiki kanjalo ebandleni ngenza isibone sokuthi kufana nokukhetha udokotela ma thiwa unesifo senhliziyo ufuna ukwenza i-heart surgery. Into ebalulekile ukuthi umuntu uyakwazi ukwenza lento ye-heart surgery akhiphe afake enye, not so much ukuthi uyalazi izwi likaNkuluNkulu. Angeke uzupike mina engasiyo udokotela just because ngiyikholo. So ke sifuna abantu abakwazi ukwenza ijob ebalulekile. Kuyasiza kodwa futhi mako abantu abakwazi ukuphila ngobungcwele, kodwa kubaleke kakhulu ukwazi ukwenza umsebenzi. Asikwamekele nawe emoyeni, sawubona. Amen bafundisi wami egamaleko. Amen, siyabonga mfethu. Sikhuluma nobani kuphi? Baba Mdletshe sekudala singalizwe iphimbo lakho mfethu. Kusahamba kahle noko? Angene ngifakazisa ukuthi umuntu kaNkulunkulu sangcinile. Siyabonga Baba Mdletshe. Ngibonga kakhulu baNkosi la kade uchaza khona ngama-political party angamaKristu ukuthi ukwazi ukuthathe kahle kahle ngoba manje mawubuka la i-political party engamaKristu afuna ukubiza iqembu ngegama kodwa ngeke ikwazi ukuqeda ukuthi ukuthandana kwabantu bobulili obufanayo. Yabo izinto ezinjengalezo ngeke ikwazi ukwenza ngoba iphoqo isimo sesikhathi esikusona ukuthi government ufuna yona iqhube ngale ndlela lena. Kunjalo impela Baba Mdletshe. Ngithatheke lapho nje mawuchaza kulo ndawo ukuthi amaKristu ukuthi i-political kale ngamaKristu kodwa angeke ikwazi ukushintsha izinto ezenzeka kulesikhathi sanamhlanje ngoba angeke ibe nayo imajority ma izoqeda lezo zinto ngoba labo bantu abathandana nobulili ofanayo abantu bazobaleka kuyona. Kunjalo. Amathaveni mhlawumbe kuyona ithaveni mhlawumbe sowavali kodwa sithi isikhathi sawo asiphele ngalesikhathi lesi. Lokhu abantu abazobaleka kuyona futhi le-political party ngoba phela isebenzisa le ndlela yokuqeda izinto ey'khandwa abantu emhlabeni zomhlaba. Sibonge kakhulu Baba Mdletshe. Siyajabula mfethu ukuthi emva kwesikhathi eside usilalele kodwa namuhla usibusise ngephimbo lakho. Ngazi kahle impela Baba Mdletshe, sibonga nje ukuzwa iphimbo lakho namuhla. Nangumzandile kaGatsheni uthi ayibonge baholi. Izwi likaNkuluNkulu likuveza kaningi ukuthi amaKristu awavote. Interesting. Lapho kukhashelwa uJesu kwakhethwa kaningi phakathi kukaJesu nalezinezelelesi. Lokho kufanele ngabe amaKristu ayavota ukuze azoba namandla okugudlula izintaba. Ngiyakuthanda mfethu. USimphiwe Kazamisa uthi amen bafundisi bami. Muhle uJesu ngezikhathi zonke. Sihleli nani emlazi kaJ. Umalume uNgcwabo Zakhele Kazondo athi ukuthula baholi silalele sisempusheni area lapha eAdams. Mkhathini sisalele ngemzuzwana ewu10 nje ukuthi siliquqisele lihlelo in 10 seconds. Cela ukuvala ngoRomans 14 verse 4 lapho ubani wena nje owehlulela inceki yomunye na kuphambi kwenkosi yayo ukuma nokuwa kwayo kodwa yakuyimisa inkosi. Ngifuna ukuthi asingahlulelane endabeni zokukhetha omunye uzokhetha leliqembu umunye akhethe leliyana singaxabani. uNkulunkulu uyasamukela sonke into wonke umuntu nje omzalwane okumele ayikhethele ngokwakhe. Mina nomkhathini sithi asibonge bekumnandi sindawonye. Luchaba liqesha kepha sikushiwedwa sikushiwa nganawo amazwi. Funda ukuzifundela iBhayibheli ngokwenze njalo. We-students kaMoya Ingcwele, hayi sikaKhoza Mkhathini noma uNkosi Dlamini, kepha sikaMoya Ingcwele uqobo lwakhe. uNkulunkulu akakubusise thina nawe sibonane ngesonto elizayo.